Nginibingelele ingane zakwethu kuyaphileka lapho. Ngiphilile mina bafowethu yabona. Khona elinye ivesi ingane zakwethu ngifuna mhlawumbe sithi ukushare ngalo namhlanje yabona. Leli vesi leli ngicela impela ngane yakwethu ungiphe indlebe lapho mntaka baba. Likuphi Leviticus chapter 20 verse 6 uyabona. Leli ngifuna ukulidla ngesizulu, ngifuna ukulifunda ngesizulu bese selichaza ngesizulu ngoba isingisi aliyibeki kahle isingisi. Alingibekeli kahle isingisi la, ngifuna ulichaza ngesizulu leli verse leli yabona. Leviticus chapter 20 verse 6 uyabona, khona indaba engithi angiyicacise la. But la ngisuka khona ke le ndaba le ngizoyikhuluma njengamanje la ngisuka la uNkulunkulu angithathe khona impela njengoba wangibeka la ngikhona njengamanje yabona. So nawe ngana ukuthi usengakususa la, uyafuthi kuyaphumeka la ngegama lika Jesu Kristu ezokuzonikela impilo yakho kuJesu Kristu. Asihambeni ke ngane zakwethu, lithi izwi lenkosi lana Leviticus chapter 20 verse 6 lithi nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge, ngiyakubeka ubuso bami bumelana nalowo muntu. Ngime ngqi yabona, ngiphinde ngiliphinde futhi ngilifunde futhi ngesizulu lithi nalowo muntu, khuluma ngomuntu la odle phalishi njengami nawe, ophendukela kwabanamadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge, ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalowo muntu. Ngifaka i-full stop. Silichaze leli verse. uJehova la akayitshela abantu emhlabeni kuze namhlanje uyasitshela nathi njengoba siphila njengamanje ukuthi umuntu ophendukela kwabanamadlozi yini abanamadlozi, ngoba abantu abaningi mhlawumbe omunye akazi ukuthi yini abantu abanamadlozi. Izangoma, abantu abanamadlozi, abantu abaclaima noma abacabanga ukuthi baxhumana nabantu asebashona bekhulume nabo yabona. Izangoma, umuntu oyisangoma unedlozi, angikhathala ukuthi idlozi kagogo wakhe noma likamkhulu wakhe noma likasisi wakhe noma likanjani njanyana. Umuntu izangoma lezi impela eyigqizile lapha zafaka nobuhlalo zafaka nezinyongo ekhanda yabona, izangoma. uNkulunkulu uthi ke la uthi umuntu oya kulabantu laba ukuthi eyekubo uthi uyamelana naye, uyomelana nobuso, uyamelana nomuntu oya kulabantu laba. Lize lithi iBhayibheli uyaphinga futhi, lithi ngilifunde futhi, lo muntu ophendukela kwabanamadlozi okuyizangoma lezo uyabona. Abanye banayo le mimoya yamadlozi noma bengesisi izangoma, bengayanga ukuyothwasa benza yonke lento, kodwa banayo lento yabuye banayo imoya yamadlozi. uJehova sebawuthi akafuna ukuthi ube nomoya wamadlozi. Umuntu ophila emhlabeni udinga ukuthi ube nomoya engcwele, sezwana. Ukhole uJesu Kristu bese uba nomoya engcwele, ungabi nomoya wamadlozi kodwa ube nomoya engcwele. Le moya lena imoya ewuthu ehlukene. Imoya engcwele utholakala kuJesu Kristu uma usindisiwe, bese uthi imoya wamadlozi uma ungakasindiswa umoya kaSathane. uSathane akawulethile emhlabeni ukuthi akhohlise abantu ukuthi umuntu uma uphila emhlabeni uyakwazi ukuxhumana nomuntu wakini osashona, okuyinto engekho leyo. Uma uphila emhlabeni akwazi ukuxhumana nomuntu osashona yabona. Asigijimeka ngiyachaza la. Okay, nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi oyezangomeni ayoconsulta, ayofuna usizo kuba uJehova uthi akayifuni lonto leyo. Bese uthi izwe inkosi ophendukela kwabantu abanamadlozi oyezangomeni nakubathakathi. Malithi iBhayibheli ophendukela nakubathakathi likhuluma ngeinyanga. Kunomehluko phakathi kwesangoma nenyanga. Uma mhlawumbe awazi, selichazela ukuthi isangoma uthi yini, umuntu onomoya onjani. Ake sichazele leli gama ukuthi yini umthakathi. Umthakathi ngokwezwi lenkosi inyanga, umuntu omthakathi. Angazi makezwa lapha emuva yabo, umuntu omnyanga iBhayibheli limbiza ngomthakathi, abantu abanomuthi. Ngiyazi nezangoma nazo ziyawusebenzisa umuthi bese zingena la einyangeni, iBhayibheli libabiza ngabathakathi. Malikhuma asichaze igama ukuthi yini umthakathi. Noma sichaza ukuthi uNkulunkulu wayibiza inyanga, eyibiza ngabathakathi. Umthakathi noma inyanga umuntu osebenzisa imvelo kaNkulunkulu yabo ukwenza imilingo ngayo, kwenza imangaliso ngayo engekho uJesu Kristu lapho enza imilingo ngemvelo kaNkulunkulu. Enza lemilingo enza imilingo ngemvelo kaNkulunkulu, umthakathi lowo yabona. So iBhayibheli manje ungaphendukela abanamadlozi nakubathakathi likhuluma ngeinyanga. Likhuluma ngeinyanga. So ngizama ukulanda inyanga bakwethu, niyazazi inyanga zikhona lapha ku TikTok ngoba zingezibiza ngamagama ngoba ngifuna bese basengathi uyabona ngi-expose abantu uyabona. Kodwa ke ngizama ukulanda ukuthi ningayezangomeni nasenyangeni. Akusho mina, kusho uJehova uthi kubo ukuba aphinge. Lithi iBhayibheli uyaphinga ufana nomuntu ukuthi uhlubuka uNkulunkulu owenze na isivume okudalile emhlabeni. It's like ufana nokuthi uyaphinga. Yabona umuntu ophingayo umuntu eshadile nezivumelana nonkosikazi wakhe bese eyolala ngaphandle ekwenza ucansi nonkosikazi wangaphandle noma nendoda ngaphandle. Ukuphinga uNkulunkulu ufana nokuthi uthi usukumhlubuka ngaleyo ndlela leyo, uyaphinga.
uyamhluba kuJehova yabona. So uNkulunkulu uthi akayifuni lonto le uthi ubuso bakhe beyomelana nalowo muntu. Angani makezwakala ingane zakwethu. So ngizomlanda ukuthi uma usahamba inyanga nezangoma uJehova akayifuni lonto le uphendukela kuJesu Kristu yonke into oyifunayo uyicele egameni likaJesu Kristu. Ngicela ukuthi kuyezwakala ingane zakwethu. Sengilichazile ukuthi ukuthi abanamadlozini inyanga abantu abanamadlozi ilokhuzana izangoma yabona bese ukuthi iBhayibheli malikhuluma ngabathakathi likhuluma ngeinyanga abathakathi abenza imilingo besebenzisa imvelo besebenzisa inyoka besebenzisa ihlahla kaNkulunkulu besebenzisa izilwane kaNkulunkulu besenza yonke lento besebenzisa imvelo ngendlela engekho right kodwa futhi benza imilingo and bayenza imilingo zona ngami izangoma nenyanga inyanga iBhayibheli babiza ngabathakathi ziyayenza ilokhuzana ziyayenza imilingo yabona ngenxa ukuthi sicotshwe uSathane yabona ukuthi siperformele imilingo la naseGibhithe isephithi ngiyangisa qhubeka nale video kakhulu ngoba ngifuna ukuthi beyini eGibhithe zazikhona inyanga zenza imilingo uNkulunkulu enza imilingo ngoMose nazo inyanga yabona zenza ilokhuzana zenza imilingo so inyanga siyavuma ukuthi ziyayenza imilingo but yenza in the name of the devil yabona isebenzisa imvelo kaNkulunkulu njengoba sengichazile ukuthi umthakathi noma inyanga umuntu osebenzisa imvelo kaNkulunkulu eyisebenzisa ukwenza imilingo engayenzi lemilingo eyenza engayenze egameni likaJesu eyenza egameni lemvelo noma egameni lamandla kaSathane noma bengalibiza igama likaSathane bushase ngathi bayathandaza beqamba amanga yabona so sekuyicaciswa ingane zakwethu ukuthi ungayeza ngomena senyanga uJehova akafuni yabona xa uthi kuyezwakala ingane zakwethu ngiyabonga.